Ngiyabingelela uMangothobane. Isangoma esibhulwa ngonyezi ngesibhulwa amathambo. Phathwe khubalo sandla sensimbi sigwebo sentambo enhliziyo ebomvu amadoda. Ndidlatshelwa abathathu manzi olwandle manzi ababayo. Ngiyathokoza kakhulu ngiyathokoza. Phinda ngiveza nanti ibhodlela eli-brown. Leli bhodlela leli ibhodlela elidinga umuntu othi mina mkhulu sengihambile sengigqumile ngaphalaza ngalahlwa izilwane kodwa ushintsha ngilibona umuthi awungisebenzile. Dinga umuntu osho kanjani? Angidingi umuntu osazothi mkhulu mina ngahamba inyanga ethize ngangasizakala, ngahamba inyanga ethize ngangasizakala. Angifuni umuntu obala inyanga, ngifuna umuntu odinga ini usizo, ngifuna umuntu othi mina mkhulu ngidinga usizo. Ngalesikhathi udinga usizo leli bhodlela leli lizokusiza. Le bhodlela leli lilwa nomoya ababi, lilwa nobuthakathi, lilwa nemithi evaliwe kuwe, linqamula imoya emibi leli bhodlela leli. Ngifuna umuntu othi mina kudala isilwane ngisilahla kodwa asilahleki, nanti ibhodlela. Ngifuna umuntu othi mina umsebenzi sengiwufunile mkhulu iminyaka kodwa angiwutholi, nanti ibhodlela. La ngifuna umuntu odinga usizo ngempela. Angifuni umuntu odlalayo, angifuni umuntu othi athi ngiyotest umkhulu, angithestwa mina. Mina ngathwasa ngaqeda, noma ukuthwasa kungaqedwa kodwa ngafika ekuphothuleni izinto. Ukuthwasa kuphela sihlale singamathwasa njengoba nje noma singathwasisa kodwa kusalayo nawe usaseyithwasa, ngoba kuhambe kuhambe kuvuke ukuthi iliphi idlozi ofuna ulenzele into ethize. Sengisho ukuthi ke la angifuni umuntu ozongithesta, ngifuna umuntu ofuna ukusizakala, ngifuna umuntu ofuna ukuphila. Bese kuthi ke leli bhodlela elibomvu leli leli nilazo leli eliveza elokuvusa inhlahla kuwe. Engangifonela umuntu ethi mkhulu ngicela ibhodlela lokuwina ilotho, ngicela ibhodlela lokugembula. Yabo, leli bhodlela livusa inhlahla kuwe wena, inhlahla owawunayo bese liyayivusa lelo bhodlela elibomvu. Is not ukuthi ibhodlela othi wena hayi ngizobamba ngalilotho lutho. Ilotho uma udalela ukuyibamba usuvaliwe uzoyibamba, kodwa is not ukuthi isukela nje umuntu ongenawo leyo nto egazini. No no no, le bhodlela leli elibomvu vusa inhlahla kuwe. Siyathokoza kakhulu Mangothobane.